Hewu, kuyamangalisa. Bheka lezi zimpande. Uyayibona imali ayithathile. Akuyona inhlanhla noma imilingo. Ngizame izindlela eziningi kanti lena izingqoba zonke. Namuhla kwa-Ecoplanter ngizokukhombisa isinyathelo ngesinyathelo ngezitshalo ze-rosemary nezemali usebenzisa amanzi, imbiza yengilazi nemfihlo osenayo ekhaya. Hlala kuze kube sekupheleni ngoba ngizokutshela inani eliqondile, amanye amaqhinga okwenza izimpande zikhule ngokushesha, kanye nezinye izindlela uma ungenaso isithako esiyinhloko. Lokhu akuyona isayensi ethuthukile futhi akudingeki uthenge noma yini engavamile. Kuyinto umuntu angayenza ekhaya. Abantu abaningi esiteshini bangibuza ukuthi iyiphi indlela engcono kakhulu yokusabalalisa izingcezu, futhi uyazi ukuthi ngihlala ngihlola izindlela zokukulethela lezo ezisebenza ngempela. Lolu hlelo lunezinzuzo ezinkulu kakhulu. Uzokwazi ukubona izimpande zikhula kusukela ekuqaleni, okukunika ukuzethemba futhi kukuvumele ukuthi usebenze ngokushesha uma kukhona okungahambi kahle. Lusebenza kokubili ku-rosemary kanye ne-Planta del Dinero, futhi iqiniso ukuthi ukubona izimpande zikhula kusukela ekuqaleni kuyanelisa kakhulu. Ngaphezu kwalokho, ningalusebenzisa kwezinye izitshalo ezinuka kamnandi noma ngisho nasezitshalweni ezincane zemifino. Isihluthulelo ukuthi ingxenye ecwiliswe esiqwini ihlanzekile futhi ayinamaqabunga. Le ndlela ikusiza futhi ukonga imali. Azikho izinto ezibizayo noma amakhemikhali ayinkimbinkimbi. Amanzi nje, imbiza kanye nokunakekelwa okuncane. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi uzokwazi ukubona izimpande zakheka nsuku zonke, futhi lokho kuyakhuthaza ngempela. Manje ake siqhubekele ekusikeni. Ku-rosemary sika iziqu zibe ngu-6 km. Akudingeki zibe zinde. Ku-money plant u-6-10 cm ulungile. Sika ngokuvundlile. Lokhu kwandisa indawo yokumila kwezimpande ukuze zikhule ngokushesha. Manje kuza iphuzu elibaluleke kakhulu. Amaqabunga esiwasusayo kumele alingane nengxenye yesiqu esizocwilisa kuso. Uma isiqu sizocwiliswa cishe ngamasentimitha 2, sisusa amaqabunga kulawo masentimitha 2. Uma kuzojula, sisusa amaqabunga engeziwe, sishiya njalo ingxenye ezothintana namanzi ihlanzekile. Lokhu kuvimbela amaqabunga ukuthi abole futhi kugxila wonke amandla okusika ekukhiqizeni izimpande ezintsha. Iseluleko: qiniseka ukuthi izingcezu zihlanzekile ngaphandle kokuchoboza isiqu, ngoba uma sonakele, izimpande zizothatha isikhathi eside futhi ukusika kungase kube nokucindezeleka. Futhi bheka isiqu. Ephilile ibukeka iqinile, iluhlaza, okusho ukuthi izosabela kahle emanzini nomoya. Sebenzisa noma isiphi isitsha sengilazi onaso ekhaya. Akudingi okukhethekile. Okubalulekile kuphela ukuthi ibhodlela libe sendaweni ethule, engekho umoya onamandla, ngoba uma ama-SKG ehamba njalo emanzini, izimpande ezintsha zingaphuka. Akudingeki ubambe ama-SKG nganoma yini, vele uwabeke phezu kwebhodlela. Amanzi athule futhi azinzile abalulekile ukuze izimpande zikhule ziqine futhi ziphile kusukela ekuqaleni. Uma uthanda, ungasebenzisa imbiza esobala ukuze ukwazi ukubona ukukhula kwezimpande nsuku zonke, okukukhuthaza kakhulu futhi okukuvumela ukuthi ulindele ukuthi kukhona okungahambi kahle. Sigcwalisa imbiza ngamanzi agcwele ngaphezu kwengxenye, okwanele ukumboza yonke ingxenye yesiqu esisihlanzile amaqabunga, kodwa ngaphandle kokuthinta amaqabunga aluhlaza. Kungcono ukusebenzisa amanzi ahlungiwe noma asuka kwesobunxele aye kwesobunxele ngoba i-chlorine empompini inganciphisa ukukhula kwezimpande. Bheka lokhu. Izinga lamanzi kufanele lihlale limboze indawo ehlanzekile yesiqu. Uma amaqabunga ecwiliswa emanzini, azobola futhi lokho kungathinta ubusika. Uma imbiza incane, lungisa usayizi wezicucu ngokulinganayo ukuze konke okucwiliswe emanzini kungabi namaqabunga futhi kuvikelwe. Manje sibeka ngokucophelela izingcezu emanzini, sizisekele ngobumnene. Asikho isidingo sokubabamba,
vele ubashiye bezolile futhi bezinzile? Uma ziqinile, izimpande zizokwakheka kangcono. Icebo, ungabuka izingcezu nsuku zonke bese ubona ukuthi uhlobo oluthile lwejeli elimhlophe luqala kanjani ukuvela phansi, okuyizimpande eziqala ukukhula. Lokho kukunika ukuzethemba kokuthi indlela iyasebenza nokuthi izitshalo zenza kahle. Khumbula, ukubekezela nokuzinza kubalulekile. Akukho okushesha futhi ukungaguquguquki kwenza umehluko omkhulu. Manje sesifika emfihlweni, i-hydrogen peroxide ejwayelekile yokuhlanza amanxeba. Sisebenzisa inani eliphansi kakhulu ongalithenga ekhemisi noma esitolo. Akuyona into ekhethekile noma eyinkimbinkimbi, i-hydrogen peroxide ejwayelekile njengaleyo sonke esinayo ekhaya. Le peroxide ye-hydrogen ivimbela isikhunta namabhaktheriya futhi ikhuthaza ukukhula kwezimpande ngendlela emangalisayo. Isilinganiso esifanele yithisipuni elilodwa ngendebe yamanzi. Uma imbiza yakho iphethe izinkomishi ezimbili, engeza izipuni ezimbili bese uvuselela kancane. Akukho okunye. Uma udlula kakhulu ungalimaza izicucu. Lokhu kugcina amanzi ehlanzekile futhi ukusika kuthola umoyampilo kanye nesivikelo ngenkathi kumila izimpande. Uthiwani uma singenayo i-hydrogen peroxide ekhaya? Uma ungenayo i-hydrogen peroxide, akuyona inkinga. Kunezindlela eziningana ongakhetha kuzo. Inketho yokuqala ukusebenzisa ipompo ye-aquarium oxegenata enedifusa esicongweni. Ufaka idifusa emanzini bese udala amabhamuza ahlala njalo afaka umoyampilo emanzini, agcine ukusika kuphilile futhi avimbele isikhunta namagciwane. Kulula kakhulu futhi amanzi ahlala ehlanzekile isikhathi eside ngaphandle kwesidingo sokushintshwa kaningi. Uma ungenayo i-hydrogen peroxide noma iphampu, ungakwenza futhi ngesandla. Lokhu kudinga ukunakekelwa okwengeziwe. Usuku ngalunye kufanele ukhiphe kancane isinqunyiwe, uhambise amanzi ngokucophelela ukuze uphule ubuso, ukhiqize umoyampilo, bese ubuyisela isinqunyiwe ebhodweni. Yebo, lokhu kudinga ukwenziwa nsuku zonke kuze kuvele izimpande. Uma izimpande seziqala ukukhula, shiya amanzi wodwa futhi ungasusi izingcezu, ngoba izimpande zibuthakathaka kakhulu futhi zingaphuka kalula. Ngalezi zindlela, noma usebenzisa ipompo yomoyampilo noma wenza ngesandla, senza isinqunyiwe sithole umoyampilo owanele futhi sikhule siphile kahle, noma singanawo amanzi ane-oksijini eduze. Iminingwane ethokozisayo abaningi abalimi abayaziyo ukuthi isigaba senyanga singaba nomthelela ekutheni izimpande zikhule kanjani. Ngokwesiko, inyanga encipha iyona esigabeni esihle kakhulu sokukhulisa izimpande, ngoba kukholakala ukuthi amandla esitshalo agxila kakhulu ezimpandeni. Akuyona into ebalulekile noma yesayensi, kodwa lezi izinkolelo zabantu ezilandelwa isikhathi eside futhi zinamandla kubalimi abaningi. Uma ningakwazi ukukusebenzisa lokhu, izinqunyi zenu zingakhulisa izimpande eziqinile nezikhululekile kusukela ekuqaleni. Iminingwane emincane efana nale, ehlanganiswe nokusikwa okuhle namanzi ahlanzekile, isiza ekwenzeni yonke inqubo iphephe futhi isebenze kangcono. Ngakho-ke manje usuyazi indlela elula, ehlanzekile nephumelelayo. Beka amabhodlela endaweni enokukhanya kwemvelo, kodwa kude nelanga eliqondile. Gcina amanzi ehlanzekile futhi uhlole izingcezu nsuku zonke. Emasontweni ambalwa uzobona izimpande eziqinile sezilungele ukutshalwa futhi ujabulele izitshalo zakho ze-rosemary kanye nemali zikhula ziphilile. Uma ukuthandile, shiya ilike, wabelane ngakho, bese ubhalisela ukuthola amanye amathiphu okulima asebenzayo ngempela. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.